ngibingelele abefundisi nomama befundisi, obaba, omama, intombi nensizwa, no Sunday School, umphathi wohlelo usishayela insimbi egameni lenkosi uJesu Kristu. Siyambonga ke uNkulunkulu kakhulu ukuthi sihlangene namhlanje. Kuyasetshenzwa ke phandle sengeke ngasho kusho ukuthi masiya endlini encane sokusebenzisa lo mnyango loyana suyeke ukuze umsindo wabo mabexoxa ungezi ngapha. Sizama ukuthi lushayo lesihlanu sekulungile konke. Kahle bengicela ukuthi baqede ngolesibili ukuze ngolesithathu ke uMusa necrew yakhe usiyabonga bazosifakela imosaic ukuthi makushaya liyalanga kube sekulungile. Angazi ke siyakhuleka uNkulunkulu asisize kwenzeke. Inkonzo kaJuly ke ziyaqala ngolesihlanu mhla ka7. Inkonzo yokuqala izoba ngo4 ntambama ngalo lesihlanu. Siyakholwa ukuthi ke nonke nizobe nikhona. Abazalwane basentabeni njalo angazi ukuthi indaba akasivalela ucingo wazi ukuthi unocingo olukhalayo. Abazalwane basentabeni abaze bangasho bonke bazoba khona einkonzweni kureport abasekhaya lezwi, kanti nabasentabeni phela siyadinga ukubazi ngoba sisuke inhloso ukubala sibone ukuthi abantu bangaki for ukudla nabezayo ke bangaki indawo yokulala. So indaba yokureporta izinto ezimbili. Hayi abasentabeni abasho lutho, laba esikhonza nabo la bayasha abasentabeni abasemabranchini, kodwa laba esinabo la hayi. Angazi ke noma kwavalwa into kungenzeki, asidluleke lapho. Namhlanje soba nenkonzo yokushisa. Isizathu sayo impahla ngizokuthiwa ziningi kakhulu, kusho ukuthi kufanele ziphungulwe zishiswe. Kusho ukuthi kuwumsebenzi kaNkulunkulu ke, ukuhamba komsebenzi kaNkulunkulu lokho. Ngo-August sinenkonzo yomama, ngo-October inkonzo yabefundisi pastors seminar. Sebongile kumama bengibhale nami ukuthi ngizobonga laba abakwazile ukuphumelela saya kwaDlombe. Ngiyafisa abazalwane bakwazi ukuphumelela abasentabeni uma kuthiwa kunesifo, ngoba ngicabanga ukuthi mawuyithatha lento uyibhekisa kuwena sekuthiwa wena ushonele bese abantu bengafiki kuyoba buhlungu. Ithathe nje uyibhekise kuwe ukuthi kuyoba njani, ulindele abantu ubuso obujwayele kodwa buqhamuke. Sibonga kakhulu ke laba abaphumelelile. Indaba yomngcwabo ihlala iphuthuma, akekho ozothi ngiphuzile ukuzwa ngoba ihlala injalo nje. Ayike angisakuboni lokho okunye. Sengiyabona uMama Mtsibandeke uyohlela nabanye omama ayohlela nabo iorder okufanele kusetshenzwe ngayo kulezi insuku kaJuly ukuze kungenzeki okwenzekile, ukubanga iponji, ukubanga indawo yokulala, ukubanga ukuphaka, ukubanga ukugeza. Ngiyadlula ke lapho. Ngicabanga ukuthi sekuphelile obekufanele ngikudlulise. Sesiyobanika ekugcineni ke eNorth Coast Radio abasemsakazweni lo la eduze olwandle osakaza kule ndawo bahlale besinikeza ithuba singabefundisi kuthiwe iPastors Marathon. So ke bathathe isinqumo sokuvakashela onke amabandla. Angazi yini abazoyikhuluma. Kusho ukuthi kuthina ke bekusuku lanamhlanje bekufanele ngabe nginikeza bona ithuba njengamanje bese bekwazi ke ukudlulisa abafisa ukudlulisa. Kodwa okukhulu ukusebenzisana, bafuna sisebenzisana. Lokho ke ngiyazi ukuthi ngeke lisale lokusebenzisana noma bangalibeka ke ngenye indlela, kodwa ekugcineni kwakho konke bafisa sisebenzisana. Bake bangitshela nje ukuthi bafuna sithenge islot inyanga ezintathu kane ngenyanga umfundisi ayoshumayela lapha.
ngazi noma uthola i-hour yini. Mangabe ke ngisakhumbula kahle bathi 10,500 ku3 months ukuyoshumayela. Unikezwe isikhathi ke siyamkholwa uNkulunkulu ke uyosipha amandla sikwazi ukwenza nathi ngoba kona ikhona imileage ethize okuyenzayo ukuthi soshumayela emsakazweni. Ngiyacabanga ukuthi akukho kusalayo makukhona ke sesokuye sikufaka inkonzo iqhubeke. Sikupart 3 ke wenkonzo yethu ekhuluma ngegama lebandla entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Kusho ukuthi ke sizovula amabhayibheli ethu siye khona lapha ya ku-Isaya chapter 2. Isaiah chapter 2 verse 2 no verse 3. Singakayi ke lapho ngiyacela ukuthi ngikhuleke. Baba egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu unomusa, uNkulunkulu wethu unesihawu. Baba wenkosi yethu Jesu Kristu siyathoba nangaso lesi sikhathi sibonga ukusihlanganisa. Siyacela moya ongcwele ukukhulumisane nempilo zethu. Siqonde kangcono igama lebandla ukuze sazi ukuthi yini okufanele siyenze uma singabaleli bandla. Kube igama lebandla sanikezwe wena uNkulunkulu wethu kwenhloso ethize. Ngakho umuntu olapha ebandleni ufanele ahambisane nevision esayinikezwe wena. Ngoba ngelinye ilanga ngegama nje lodwa siyohlulelwa phambi kobuso bakho silahlwe uma singaqondi ngalo futhi siphephe singene ezulwini ngenxa yokuqonda ukuthi leli gama lisho ukuthini. Siyacela ke uNkulunkulu wethu nomusa busise lona loyo olalele lenkonzo angabuyele emuva engasitholanga isibusiso sakho. Busise nalabo aqalayo ukufika siyabemukela siyajabula. Siyacela Nkosi ukuthi usiphathele bona sisela okubi asebekubonile noma bangakuthandi. Ucacise enhlizweni zabo ukuthi kungani sikwenza. Ngoba ngaphandle Nkosi kokukhothamela siguqe sikhuleka sikwazi ukwenza okunye. Ngiyacela ke Nkosi ukuthi babusise ngokufika kwabo. Sikholwa ukuthi ngelinye ilanga bayobuya egameni lomfelo wethu Jesu ophilayo. Amen. Ngenxa yabaqalayo noma nabaqalayo futhi basekhaya lezwi ngiyadinga ukuthi ngichaze ukuthi kungani sishumayela ngegama lebandla. Abanye kungabalimaza bacabanga ukuthi siyaziphakamisa kanti kunesidingo sokukhuluma ngegama lebandla. Ngo-2011 waqala umsebenzi walapha ekhaya. Kwafika la kufanele ngikhulekele igama lebandla ngicele uNkulunkulu ngoba umsebenzi kaNkulunkulu. uNkulunkulu ke wasesinikeza leli gama ukuthi kusentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Kulokhu ngigcizelela ke ngoba khona nasebethe bacela ukuba sentabeni kodwa liyabahlula igama bathi entabeni kaJehova. Akuyona intaba kaJehova. Indlu kaJehova esentabeni kaJehova. Mhlawumbe ngcono ngiyibeke kanjalo. Kule ndlu ke kaJehova kuyabonelelwa. Indlu elithizwe siyindlu kaNkulunkulu kamoya. Iyo ke le. Asifunde ku-Isaiah chapter 2 verse 2 kuya 3. Kuyakuthi ngezinsuku ezizayo intaba yendlu kaJehova iqiniswe esiqongweni sentaba. Phakame kunamagquma nezizwe zonke ziyagobhozela khona. Abantu abaningi bayakuhamba bathi wozani sikhuphukele entabeni kaJehova. Endlini kaNkulunkulu kaJakobe uyakusifundisa indlela zakhe. Sihambe emkhondweni yakhe ngokuba umthetho uyavela eSiyoni nezwi likaJehova eJerusalema. Ngesikhathi ke ngifastile u3 days ngicela igama kuNkulunkulu ngosuku lwesithathu ngafonelwa umntwana kaNkulunkulu wanginika amavesi awu4.
noma izincwadi eziwu-4 namavesi azo. Kwakungeyokuqala le, ngathi uma ngiqala-ke ngiyifunda, uNkulunkulu-ke wayeseyangifundela kwaba nezwi elikhulu elafunda. Ngathi uma ngisaqala ngithi kuyakuthi laqedela lathi ngensuku ezizayo intaba yendlu kaJehova iqiniswe esiqongweni sey'ntaba. Lasilisho-ke leli zwi ukuthi nanti-ke igama olikhulekelayo, intaba yendlu kaJehova. Laselithi-ke leli zwi, uma uthanda ukuthi u-ede ukuthi kuyabonelelwa okutholakala Genesis 22 verse 14, usungalifaka-ke lelo gama. Ngalithanda-ke ngalifaka, ingakho sisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Sesikhulumile-ke upart 3 lo, sikhulumile ngoverse 2, angisezukuya kuye, samthinta futhi noverse 3. Uverse 3 sesike samthinta, upart 2 wakhona wawuthi sasikhuluma ngokuthi uyakusifundisa indlela zakhe, noma-ke saqala ukuthi wozani sikhuphukele entabeni kaJehova. Sakuchaza ukukhuphuka endlini kaNkulunkulu kaJakobe. So yikho ngigcizelela ukuthi sisendlini, asikho entabeni. Indlu esentabeni, ukubiza ukuthi ukhuphukele entabeni ukuze ukwazi ukuthola indlu ehlezi phezulu entabeni kaJehova. Sifundile kamavesi amaningi kwacaca ukuthi indlu kaNkulunkulu iJerusalema, intaba yaseSiyoni. Uyakusifundisa izindlela zakhe. Sacaphuna-ke mase sikhuluma ukuthi uyakusifundisa kuJohn 14 verse 26, okhuluma ngokuthi umduduzi umoya ongcwele aya kumthumela egameni lami, uyakunifundisa konke, anikhumbuze konke ngimtshele khona. Sase sithi-ke siyafunda ekhaya lezwi ngoba kwasunguleka ikhaya lezwi, osekubiza ukuthi ngithi ukulichaza kancane ngenxa yabantu abasanda ukufika. Ngilichazile izolo, kusho ukuthi asikho isidingo kakhulu, kodwa-ke ikhaya lezwi group engishumayela kuyo zonke iy'nsuku, umama njalo ngoLesine sithola izwi lenkosi, ingakho kubizwa ngokuthi ikhaya lezwi. Sithola-ke izwi ngaso sonke isikhathi ngoba izwi liyaphilisa. Siyaqhubeka-ke futhi nokuthi masifunde izindlela zakhe. Masifunde izindlela zakhe. Ivision yebandla-ke le uverse 3. Ivision umgwaqo noma iphupho noma iplani kaNkulunkulu yaleli bandla, ukuthi ufuna ukulibona likuphi bese ligayidwa iziphi izinto. So ngamanye amagama la ekhaya sizela ukuzofunda, kodwa umuntu ukuze afunde kumbiza ukuthi akakhuphuka asuke endaweni akakuyona. Ngeke uvele ufunde. Nasesikoleni awukwazi ukufunda, nasi isikole seduze kwethu kuthiwa uMkhayideni. Ngeke ufunde eMkhayideni uhlezi ekhaya. Kukubiza ukuthi suke ekhaya uphume uhambe esikoleni ukuze ufike ufunde. La-ke kukubiza ukuthi ukhuphukele entabeni kaJehova, hayi noma yiphi intaba. Mawusufikile khona uzothola indlu kaJakobe, la sizofike sifunde khona izindlela zakhe. Lithi-ke uyakusifundisa izindlela zakhe, thina-ke bese sihamba emikhondweni yakhe. Yilokho okufanele sikubukisise namhlanje, ukuthi thina kufanele sihambe emkhondweni yakhe uma yena sesifundisile. Ngoba sikhulume kakhulu ngokufundiswa kupart 3, kupart 2 wenkonzo, ukuthi sifundiswa kanjani, umoya kaNkulunkulu uyena usifundisayo. Uma-ke ngiqala ngichaza indaba yokufunda, uJesu uma echaza lapha kuLuka chapter 6 verse 40, uthi umfundi akangaphezulu komfundisi. Umfundi akangaphezulu komfundisi, meaning the student is not above the teacher, but everyone who is fully trained will be like their teacher. Iyangithusa-ke le ukuthi if everybody is fully trained will be like their teacher, kusho ukuthi
Umuntu ongafundanga konke okufanele akufunde kuthisha wakhe ngeke afane nothisha wakhe. Kodwa kubiza ukuthi wazi ukuthi ngeke ube ngaphezulu kathisha. Okuqala lokho. Okwesibili ukuze ulingane naye funda ufunde ngokuphelele. NgesiZulu ke lithi ke umfundi kangaphezulu komfundisi kepha yilowo ophelelisiwe uyakuba njengomfundisi wakhe. Njengomfundisi wakhe, hayi umfundisi, asikhulumi ngomfundisi, umfundisi omaphambi kwabantu, njengomfundisi uthisha. Umfundi kangaphezulu komfundisi kepha yilowo ophelelisiwe uyakuba njengomfundisi wakhe. Kubiza ukuthi ke sipheleliswe ekufundeni. Kubiza ukuthi umuntu mayefunda ayifundisise into ekhulunywayo abese ayenza. Babonakala ke ngokuphasa abantu abayenzile into abayifundisiwe. Umuntu nje oyenzile into ayifundisiwe uyaphasa. Kodwa umuntu ongayenzile into ayifundisiwe akakwazi ukufana nomfundisi wakhe. Mawubuya lapha kumahubo angisayikhumbula ichapter lithi izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu senze saba oNkulunkulu. Kusho ukuthi uNkulunkulu uzala uNkulunkulu. Noma thina ke singeke silingane nomfundisi wethu onguNkulunkulu, lokho kufanele kucaca sisoze silingane naye. Kodwa sidinga siphelele. Athi uJesu ku Matthew chapter 5 verse 48, phelelani njengoba ubuyihlo sezulwini ephelele. Ukuphelela into edingakalayo kumzalwane. Kodwa ukuze uphelele kufanele wenze lokhu okufanele ukwenze. Ubani usithelo usungenile esithelo befana ngikunikeze ithuba usingokunike ekugcineni sengiyabona nje usubambile lokho okubambile sengeke ngakubiza ke ngane yami ukuthi uze ngaphambili. Ngakho ke umfundi ukuze afane nomfundisi kubiza ukuthi yena abe ngophelelisiwe. Phelela ufunde. Okwethuke ukukhuphukela entabeni kaJehova bese siyafika endlini kaNkulunkulu kaJakobe yena ke abese sifundisa indlela zakhe. Ngeke ufunde indlela zakhe uhleze ekhaya. Ukuhlala ekhaya ke angisho ukuhlala ekhaya lokhu kwangempela. Ngisho ukuthi uma uhlezi kulelizwe athi uNkulunkulu Abraham phuma ezweni lakini, phuma ezihlotsheni zakho, phuma endlini kayihlo. Kubiza ukuthi umuntu aziyeke azishiye izinto akhule ngazo uma kungezona ezikaNkulunkulu ukuze ukwazi ukufunda indlela zikaNkulunkulu. Ngoba indlela zikaNkulunkulu uthi lapha kuIsaiah 55 ziphakeme kunendlela zethu nemicabango yakhe iphakeme. Ngakho ke uma lezi izindlela zikaNkulunkulu ziphakeme kubiza ukuthi umuntu akhuphukele entabeni kaNkulunkulu. Ngiyabathanda abanye abazalwane mabekhuluma ngefasting bathi basentabeni. Ngoba ukuba sentabeni usho ukuthi uphumile ekhaya kwelikamoya wayohlala entabeni ethize njengoba uMose wenza wahlala noNkulunkulu izinsuku ezingama40. Kulezi izinsuku ezingama40 uMose ehlezi noNkulunkulu wabuya ekhazimula. Lithi izwi lenkosi abantwana bakwaIsrayeli babe bafuna indwangu basithi ubuso babo ngoba uMose wayebaxhopha. Awukwazi ukuhlala noNkulunkulu bese uyafana. Umuntu ohlezi noNkulunkulu uyashintsha. Umuntu ohlezi noNkulunkulu akaphinde abe yilento akaba yiyona ngoba uhlezi noNkulunkulu. So kusibiza ukuthi ke sikhuphukele entabeni ngoba entabeni kunendlu kaNkulunkulu. Uthi ke uNkulunkulu kuMahubo 32 verse 8, ngiza kukufundisa izindlela zami. Ngiza kukubonisa indlela ozohamba ngayo. Ngiza kukululeka ngeso lami. Ngimangalile ngihlangabezana nalelizwi. uNkulunkulu uthi ululeka umuntu ngeso. Mhlawumbe sikubeke ngehumusho lesingisi ezinye izinto understandeka kangcono. I will instruct you and teach you the way you should go. I will counsel you with my loving eye. Ngizokululeka ngeso lami. Ngesingisi I'll counsel you with my loving eye. Kungikhumbuzeke ngesikhathi ngimncane kodwa esikhathini engasazi.
ngatshela umama ukuthi ngangahle kumama wayengishaya, kodwa ke kusho ukuthi leso sikhathi so 2 years 3 years ke ngoba akulula ukukhumbula 2 years no 3 years. Uthi umama ke ngitshela ngelinye ilanga ngangingamphoqi phakathi kwabantu ngoba wayeneso angibuka ngalo. Mangiqala nje ngithi ngiyaganga avela ngibuke ngalo leliso bese ngiyayeka ukuganga ngoba ngiyazi ukuthi okulandela leliso yini induku. So ke mina ke ngobungane angiboni ukuthi usesimweni sokuthi uphathi wabantu ngeke angishaye. Yayibona lonto ngeke akushaye uvikelekile, kodwa iso likhuluma ukuthi kulandela induku manje bese ngiyayeka. Uthi kuNkulunkulu la, I will cancel you with my loving eye. Inkinga ke leyo. Abazalwane bayakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyabona. And immediately ukhumbula mawenza into ukuthi uNkulunkulu uyakubona, uyiyeka ngaso leso sikhathi mayingalungile. Kwangathi uNkulunkulu angasisiza kube lona loyo azi ukuthi ayikho into angayiboni uNkulunkulu. uNkulunkulu kulikhulu ukumchaza. Kunezwi la kumahubo ngithi 104 mangaphazama ngisazi kahle. Elithi imicabango kaNkulunkulu ingaphezulu kwehlabathi zolwandle. Meaning uNkulunkulu ukwazi ukusicabanga sonke emhlabeni njengoba sengama billions at the same time. Okungukuthi ukwazi ukusibona sonke ukuthi senzani emhlabeni wonke ngesikhathi esisodwa. Uma ke sikhonza uNkulunkulu onjalo ufanele wazi ukuthi uyakululeka neso lakhe. Uyakubona ukuthi wenzani. Thina ke sithanda ukuqalaza abefundisi, siqalaza abakhokheli, siqalaza abantu esibesabayo, siqalaza abaphathi emsebenzini. Umphathi mayengekho umuntu useyazi hawo kwampunze edlemini ngizosheshe ngiphume namhlanje umphathi uthe unomhlangano. Hayi noma ngizofika late uthe umphathi uzoqala emhlanganweni. Kanti uNkulunkulu uyakubona ngeso lakhe, uyakululeka ngeso lakhe. Uthi kaMahubo 32 verse 8, ngiza kukufundisa ngikubonisa indlela ozohamba ngayo ngizokululeka ngeso lami. Sikhuluma ngegama lebandla. Inkonzo le esiqale emva kokuvulwa kwendlu. Uthi silichaze leli gama lebandla siliqonde siliunderstand. Ivision ke iyo lesikhuluma ngayo. Kubiza ukuthi ngaso sonke isikhathi wazi ukuthi uNkulunkulu uyakubona. AmaHebheru 4 verse I think it's 13 lalibeka khona lithi akukho okusithekile kuNkulunkulu okungekho bala esiyozilanda ngakho. Noma yini oyenzile emhlabeni you'll have to give an account thereof. So uma kunjalo ke kusibiza ukuthi bazalwane asazi ukuthi iso likaNkulunkulu liyasibona. Khohlwe iso lomzali mawuyingane, khohlwe iso likamkhwenyana mawumama, khohlwe iso likababa wekhaya. Uphile as if God is in front of you. uJesu uyakubona ngoba uyakubona ngaso sonke isikhathi emsisazoma phambi kwesihlalo sokwahlulela kube yilona lo yaphendula. Ingakho ke siyafundiswa entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Uyasifundisa ngokusibonelela. Ukubonelela ukucabangela umuntu. Athi kuJeremiah 29 verse 11, nginemcabango emihle ngawe nekusasa elihle ngawe. Uma wonke umuntu engaba nokwazi uxolo. Uma wonke umuntu engaba nokwazi ukuthi uNkulunkulu ukucabangela into enhle ubungeke uyenze into embi. Ngoba mawenza into embi uyamphoqa uNkulunkulu ukuthi akujezise. Bese sibona sengathi siyahlukumezeka emhlabeni kanti impilo yethu edala ukuthi sihlukumezeke. But emqondweni wakho iba nokwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu uyakuthanda. Wayengeke amthumele uJesu azosifela esiphambanweni. Wayengeke ayenze lonto, uyenze lonto ngoba esithanda. Nawe mthande ngayo yonke inhliziyo yakho, ngawonke umphefumulo wakho, nangayo yonke inhliziyo yakho, nangawonke amandla akho. Enkonzweni ebesikuyona izolo kuchaziwe ukuthi ukwenzani ukuthanda uNkulunkulu ngalezi indlela eziwu4. Mthanda uNkulunkulu ngoba ukuthandile. Isihogo akasidalelanga abantu. Lithi iBhayibheli usidalela uSathane nengilosi zakhe. iJudgment kaSathane
waziphakamisa ezulwini, wazibona engcono, ezibona elingene noNkulunkulu. Nawe uma uthanda ukuziphakamisa, uNkulunkulu uzokuthobisa. Akuthobise ngokujezisa. Sikhonza uNkulunkulu ojezisayo. Manje singaba nolwazi ukuthi iso lakhe liyasiluleka, uyokwazi ukuthi uNkulunkulu uyakubonelela. AbaseRoma 15 verse 4, 5 and 6 uyasichazela ukubonelela kaNkulunkulu ngokuba konke okwalotshwa ngaphambili kwalotshela ukusifundisa kwethu, ukuze ngokubekezela nangenduduzo yemibhalo sibe nethemba. IBhayibheli lilodwa leli siliphathayo lalotshelwa ukubonelela kaNkulunkulu, lalotshelwa ukuba sifundiswe. Ngakho akulindelekile ukuthi umzalwane angalifundi iBhayibheli. Akulindelekile ukuthi umzalwane alifunde ngesonto iBhayibheli ngoba selivuliswa umfundisi. Kumele silifunde silazi iBhayibheli ngaso sonke isikhathi. Mangithi silazi angisho silicrebe, kodwa aliqubuke kuwe ngoba wena uphila ngezwi. Uthi uma ubhekana nesimo izwi livuke, ngoba izwi liyinkemba, ilona elizokulwela kuleso simo. Izophela indaba yokuthi uma ubhekana nesimo uthi ngisazotshela umfundisi angikhulekele, ngoba wena uhamba nezwi, uhamba nenkemba. Kufuneka kuvuke inkemba uyisebenzise. Leli yenzo uJesu after 40 days uSathane efika kuyena, wamnqoba ngezwi. Izwi silinikeziwe liyinkemba kamoya. Ilo naloya akalisebenzise, ilo naloya akalithathe azithathele. Lithi ke AbaseRoma 15 verse 4, ngokuba konke okwalotshwa ngaphambili kwalotshela ukufundiswa kwethu ukuze ngokubekezela nangenduduzo yemibhalo sibe nethemba. Umbhalo uyasiluleka, iBhayibheli liyasiduduza, iBhayibheli lenza yonke into umuntu noma isiphi isimangena kusona iBhayibheli liyafitha. Lalotshelwa lokho-ke iBhayibheli. Athi verse 5, kepha uNkulunkulu wokubekezela nowenduduzo makaniphe ukuqonda kunye phakathi kwenu ngokukaKristu Jesu. UnguNkulunkulu wenduduzo, umuhanjelo, ushonele othandiweyo wakho, shona ezwini, uNkulunkulu uzokududuza. uNkulunkulu unguNkulunkulu wokubekezela, uyasibekezelela. Athi lapha u2 Peter athi akusikhona ukuthi akabuye uJesu ngoba sesikhohliwe, kodwa uyasibekezelela ukuba sonke siphenduke. UNkulunkulu obekezelayo. Ukufika kaJesu emhlabeni kwenza uNkulunkulu wabekezela. Hayi ngoba wayengabekezeli, kodwa uma ufunda iBhayibheli uyathola ukuthi noma yini eyenzeka ngaleso sikhathi uNkulunkulu wayejezisa amandla ayikusasa. Bathi mabekutholele igolide belikhonza kwaqhamuka inyoka zabalungu. Wasethi Mose yakhe inyoka yethusi olinywe inyoka bhekele ethusi uzosinda. Kuningi eBhayibhelini elidala make kwenzeka into encane uNkulunkulu ekuthamandla ayikusasa. Kodwa ukufika kaJesu emhlabeni kwenza uNkulunkulu wethu waba uNkulunkulu obekezelayo. Mhlawumbe ngiRoma ngithi ukufika kaJesu. Ukufa kaJesu ngcono ngisho njalo esiphambanweni wavuka ngosuku lesithathu. Ngoba siyathola nalapha kwizenzo chapter 5 oAnaniya noSafira beqamba amanga kuPetro. Uthi uPetro niqamba amanga kimi, niqamba amanga kuMoya oNgcwele. Uvela washayeka phansi uAnaniya wafa same time. Namhlanje abantu bakhuluma into abayithandayo ngoNkulunkulu. Bakhuluma into abayithandayo ngoMoya oNgcwele. Kube ngathi uNkulunkulu akekho, kanti ingoba usafa uJesu wachitha igazi lakhe, unguNkulunkulu wokubekezela. Ake sifundeni ukukwazi lokho. Kodwa bese uyazi ukuthi umuntu mayibekezela uyingozi. Yabo labantu abathulayo babekezela, umdlokodla ngomunwe esweni. Uzolokhu udlokodla ngomunwe esweni wena. Awuyazi iphansi izoqhamukanini ekushaya kuthele phansi. Ziyazi-ke ingane zesikole ngoba izona ezikhonza ukulwa. Uvela ubona umuntu omunye ngathi uyakusaba, umdelele. Noma ngabe ubekusaba kuvele kufika athi ngicela ngenze noma yini ngiyalwa manje. Avela kushaya kuhlule.
ngoba kade umqalile umhlokoloza. Lo uNkulunkulu ke simkhonzayo uyabekezela, kodwa ukubekezela kwakhe akusho ukuthi akajezisi. Hayi akusho ukuthi so ake sifunde indlela zakhe. Sho njalo ivision ithi wozani sikhuphukele entabeni kaJehova, endlini kaNkulunkulu kaJakobe, uyakusifundisa indlela zakhe. Ngoba sifunde indlela zakhe sizomqonda, simunderstand ukuthi unguNkulunkulu ongafuni kuvezwe ithuba lokuthi izitha zakhe zimhlambalaze. uDavide wakufunda kabi lokho emva kokuba ebulala uUriya wathatha umkakhe. Wathi uNkulunkulu ngoba uveze ithuba lokuthi izitha zami zingihlambalaze, number 1 ngeke iphume inkemba emzini wakho. Amadodana kaDavide onke afa ngenkemba. Number 2, ingane ozoyizalela umkaUriya izofa, yafa isizange isinde. Number 3, ngizovusa umuntu endlini yakho ozolala nabafazi bakho, ilanga libuka noIsrayeli ebuka. Kwenzeka mawulifunda izwi. Induna enkulu kaDavide yandlalela indodana yakhe, ibeka itende phezulu kwendlu, kwangezona izindleni zazi flat izindlu zakhiwa kuqala, yabeka itende phezulu, wayishintshanisa abafazi bakayise. Ilanga libuka. uNkulunkulu ke lo esimkhonzayo ojezisayo ubekezela kuze kufike la ihlula khona ubekezela. Ngakho ke uNkulunkulu wethu ningaduki, akahleke. Usho njalo uGalathiya ngithi chapter 5 verse 7, ningaduki. uNkulunkulu akahlekwa, lokho akuhlwanyelayo umuntu uzokuvuna. Uzoyivuna into oyihlwanyelayo. Qaphela. Kepha uNkulunkulu wokubekezela nowenduduzo makaniphe ukuqonda kunye. Yabona makungafika la ibandla likaKristu lingaba nokuqonda kunye. Mase ngikhuluma ngebandla ngikhulumile ngathi la ngikhuluma ngebandla emhlabeni wonke, ibandla likaKristu. Mali ngaba nokuqonda kunye kukaKristu, abe singaphila kamnandi. Singahloniphana singabefundisi, singahloniphana singamabandla. Alikho ibandla ongalihleka noma uligxeke noma uhlebe noma uhlebe umfundisi, ngoba sinokuqonda kunye, siphethe iBhayibheli elilodwa elifanayo. Lithi ke ukuze nganhliziyonye nidumise ngomlomo munye uNkulunkulu uyise weNkosi yethu uJesu Kristu. Ngoba kumele simdumise ngomlomo wodwa. Uma sihluleka ukumdumisa uNkulunkulu ngomlomo wodwa sisendlini eyodwa, much more kuhlangene amabandla. Sigcine sigxekana ukuthi hawu labantu bakhonza kanje, hawu labayana bakhalisa insimbi kanje, labayana badansa kanje. Ake sikhonzeni uNkulunkulu nganhliziyonye, ngangqondonye nangombono wodwa. Ukufunda indlela zikaNkulunkulu kungukugcina izwi lakhe. Ngoba kufanele si-understand lento, ukufunda indlela zikaNkulunkulu ukugcina izwi lakhe. Yingakho ke ekhaya lezwi egroupini esinayo esinamalungu angaphezulu ka-5,000 baqoqwa yini abantu abangaka? Baqoqwa yizwi. Mawufunda uMakho uJesu wakhuluma izwi yagcwala indlu. Bahluleka abantu ukuhlala nababelethe lo owayelelo hlakeni bazi baqaqa uphahla phezulu ngoba uJesu wayekhuluma izwi. Uma sonke singafunda ukukhuluma izwi, ngeke kulikhuluma izwi uma ungalifundi. Iyona nto ke sinikiwe la entabeni Yendlu kaJehova, iyona nto enginikiwe, iyona mandate yami leyo esithola kuMatthew 28 verse 13 kuya 20. Elithi uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Ngiphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Verse 19, ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Nibafundise ukugcina konke nginiyale ngakho. Bhekani mina nginani insuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. uNkulunkulu njengabefundisi usinika imandate yokuhamba sisemhlabeni wonke. Mase sisemhlabeni wonke sibabhabhadisa abakholwayo egameni likaYise nelendodana nelikaMoya Ongcwele. Bagcina ke oza wethu sebethi ngiyakubhabhadisa egameni likaYise nelikaMoya Ongcwele. Wambula uNkulunkulu ukuthi kufanele ulishe igama likaYise. Ubani lo Yise? Ngoba wonke umuntu wesilisa okhona emhlabeni
uma esemdala nomndeni uyise kaSibanibani. So mawuzovela ubhabhadise egameni likayise asazi ukuthi ubaba kaBantu obhabhadise. Kubiza ukuthi silibize igama ngiyakubhabhadisa egameni likaNkulunkulu uJehova Sebawuthi nasegameni lendodana yakhe uJesu Kristu nakwelikaMoya oNgcwele. Ngoba kusho uJesu nenza izizwe zonke abafundi. Ukwenza umuntu umfundi ukumfundisa, ukwenza umuntu istudent. So ke uJesu sinika imandate ukuthi asiphume senza abantu bafunde. Le vision esinikeziwe kuverse 3 kaIsaiah chapter 2 egama lebandla. Endlini kaNkulunkulu kaJakobe uyakusifundisa izindlela zakhe. Ingakho ke sifunda ngaso sonke isikhathi. Ngiyambonga kuNkulunkulu ukuthi ungiphile inkonzo yokufundisa. Simelwe ukufunda engisisazobuzwa ngalokhu ukufunda kwethu. Uthi wafunda ke wasuwenzani. Uthi ke ngalokho ambane izizwe zonke abafundi bese beyabhabhadiswa egameni likayise nelendodana likaMoya oNgcwele. Okukhulu nibafundisa ukudina konke ngeniyale ngakho. Umsebenzi wanoma imuphi umholi webandla ukufundisa ibandla ukudina yonke into uJesu ayifunayo. Ziningi izinto uJesu azifunayo. Ingakho ibandla lidinga uMoya oNgcwele. Ngoba la engafika ngakhona umfundisi usuwedwa uMoya oNgcwele uzofika. Njoba ngeke ngacaphuna uJohn 14 verse 26 elithi umoya weqiniso uMoya oNgcwele uyakusifundisa konke abese sikhumbuza uJesu akukhulumile. So sidinga ukufunda bese kufika la uMoya oNgcwele ezokukhumbuza izinto ebezikhulunywa enkonzweni. Ngiyakhumbula esando kungibiza uNkulunkulu ngisanda uqala umsebenzi. Ngoba ngangingazi noma ngiyaphuma noma ngiyangena. Ngangithi mase ngihlezi phansi ekhaya ngesonto sengiphumule and wayenza sure ukuthi ngihlala ngedokamelweni ngihambe ngithi ngiyolala ngangizolala. Ivele idlalwe yonke inkonzo. Ngizilalele ngikhuluma ngizibuke. Yimi lo bengikhuluma kanje ukuthi bengikhuluma ngikuthathaphi ngoba ngikwazi. Abesethi bengikufundisa. So ke uNkulunkulu uyasifundisa ngomoya wakhe. Kubiza ukuthi ke nawe mawususekhaya noma ngeke kufane kwakho nokwami ngoba uNkulunkulu azenza into ezifanayo. Kodwa kufanele uMoya oNgcwele akukhumbuze izinto ezikhulumayo. Noma usemsebenzini kusasa ngomsombuluko noma ukuphi kufanele kube khona ukukhunjuzwayo. Sengikhumbula omunye umama ola ekhaya lezwe groupini obebonga angazi uma ngikufakele lokufakazi noma ngisazokufaka. Uthi yena umephile ehamba enza into wrong ngivele ngizwe iphimbo lakho babuNsibanda lithi uNkulunkulu akayifuni lento umusuyenza. So kusho ukuthi kuyena uNkulunkulu uthanda ukusebenzisa iphimbo lami kahle kumina ngisuke ngingazilutho mina. Umoya oNgcwele umoya kaNkulunkulu. Kusho ukuthi uNkulunkulu uyasazi. Usho njalo amaHubo 139 verse 1 kuya ku4. uNkulunkulu uyasazi wazi ukulala kwakho wazi ukuvuka kwakho. Uyazi ukuthi yini wena ezokwenza ukholwe ukuthi uyena. Ngiyakhumbula ngisanda ukuqala njoba ngake ngasho ngathi ngaqala ngayosisa kwelinye ibandla wathi uNkulunkulu angifuni ube laphuma. Ngabamba 14 days ngikulelo bandla. uNkulunkulu wanginikeza baseRoma 8. Indlela anginika ngayo ngezwe lomfundisi ethi bakunzibande Roma 8. Bakunzibande Roma chapter 8. Angazi ngisho 3 times yini. Hawu. Kaphaphana. Hawu, umfundisi ungeza baseRoma chapter 8 esiyabuya ingqonda kuyena uNkulunkulu. So uNkulunkulu uyakwazi ukusebenzisa umuntu omaphambi kwakho kanti uyena ukhuluma nawe akusena lo muntu. NoSathane uyakwazi ukusebenzisa umuntu omaphambi kwakho ukwenza isisono. Ingakho izwi lenkosi 1 John chapter 4 verse 1 athi hlola nomoya ngoba kusibona bonke umoya bakaNkulunkulu. Manje ungeze uhlola umoya uzovuka nephupho ukuthi bakuNsibanda uthi angenza ukuthi usuyakwenza bekungemina. Kodwa umbuzo omkhulu uthi kwenziwa yini wena uvakashelwa amadimoni ukhonza uNkulunkulu? Lizozenza mina idimoni kuwe kwenziwa yini? Ngoba kufanele wena wakhe amaphupho onke kubavela uNkulunkulu.
ngoba uthi wenza ikhonzi zakhe ama-104 verse 4 wenza ikhonzi zakhe zibe ngamalanga bomlilo. Uma uyilanga lomlilo idemon alisondeli kuwo. Uma uyilanga lomlilo usathana akasondeli kuwo, ngoba wena uyilanga lomlilo. Akanaso isikhathi sokuzo-imitate umuntu usathana kufaka ehlathini. Ukufaka ehlathini nawe ngoba usilona ilanga lomlilo. Asibeni ngamalanga bomlilo, ngoba uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo lapha kumaHebheru verse 29. Ungumlilo oqothulayo. So uma umlilo oqothulayo wenza thina sibe ngamalanga bomlilo, wenza sifane naye. Uma uSathane cannot face God, indaba akuface wena uSathane. Indaba uSathane abhekane nawe. Yiba nezwi uphathize, uphatha inkemba njengoJesu. Wathi mayethi uyambheka uJesu wasebenzisa inkemba eyizwi ephuma ekufasteni kwakhe. Ngakho-ke kusibiza-ke ukuthi sazi ukuthi uNkulunkulu ufuna sifundise abantu ukugcina konke asiyale ngakho. Athi bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe, etshela abafundi bakhe. Nami yona into engipha amandla le ukwazi ukuthi noma ngabe ngiyaphi uJesu umthembisile ukuthi uzoba nami. Noma ngabe ngibhekana nayiphi inkinga ungithembisile, ngoba uyahlasela uSathane. Wahlasela uJobe, wavuma uNkulunkulu wathi ngawuthinta umphefumulo. So ke sike sahlaseleka nathi ekhaya kulezi insuku ngendlela emangalisayo imizimba yethu, kodwa siyambonga uNkulunkulu ngoba umuntu uyakwazi ukuma namhlanje umile. So kusibiza ukuthi ke bazalwane, ake sizame ngawonke amandla ukukhuleka ukuthi Nkosi ngenze ngibe ilanga lomlilo, ngenze ngikufuze, ngoba uma uyilanga lomlilo uSathane akazodlalela kuwena. Ekhaya lezwi ke senziwa abafundi abagcina izwi. Abanye baze bafakaze athi umuntu usecollege ngoba uyafunda, noma kuyicollege angeke agraduate athole isipho esala emhlabeni, kodwa uzosithola esikamoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele uzokwazi ukukukhumbuza zonke izinto uzifundile. Ingakho kabanye beqhamuka bethi bezwizwi likababonsi bande likhuluma naye lithi msukwenza ukuthi nokuthi. Siyambonga uNkulunkulu sinika yena udumo ukuthi akwazi ukwenza izinto ezinjalo. Ngeke akwazi ukwenza izwi umuntu uma ehlulwa ukulilonda. Lilonde izwi, ligcine kuwe ulingise uMaria. Mawufunda indaba kaMaria ngesikhathi kufika izazi zikhuluma ukuthi kwenzakaleni, yacabanga ukuthi uLuka chapter 2 lithi izwi lenkosi uMaria wawagcina wonke lawo mazwi, ngoba izazi afeza khuluma ukuthi sibona inkanyezi, siqale sabona ukukhanya okukhulu kwehlingelo sizacula, zathi uduma uNkulunkulu kweliphezulu, zathi namhlanje nizalela umntwana. Lithi izwi lenkosi uMaria wawagcina wonke lawo mazwi. Nalapha yana kade belahlekelwe uJesu behambile bayiJerusalema beyobala. Mase bebuyele emuva babona ukuthi umntwana akekho, baphithizela abantu baningi. After 3 days mabethi hawu uJesu akekho, bajika babuyele emuva. Bamthola etempelini eShumayela. Uthi unina sesikufuneka kangaka ndodana, kodwa kwenze njani? Uthi uJesu anazi ngani ukuthi ngimele kube kokababa. Uyadlula kuJoseph uyise manje, usekhuluma ngomunye ubaba. Lithi izwi lenkosi nalapho uMaria wawagcina lawo mazwi. Yingakho uMaria waba nesibindi sekuphela iwayini. Lapha kuJohn chapter 2 wathi yenzani noma yini anitshela yona, ngoba wayesazi ukuthi lo muntu ubani. Kulikhunike namhlanje ngibuke ingane ayikhuli kumama wayo. Ngabona nami mama wami wazi washona ngangingakhuli kumama. Ukakusukele nje umama umdala agqoka ijezi, awubona ukuthi kumakhaza uthi la umuntu ekenza ingane. Thandi gqoka ijezi kushisa kangaka godola yena umama lo. Usudlile nje mntanami umama lo. So ke ayikhuli ingane kunina. Kwabiza ukuthi ke no Maria adina amazwi akhulunywa ngale ndodana yakhe ukuze abone ukuthi hayibo akuyona ingane yami le, ingane yami ngoba iphume kumina kodwa akusiyona ingane yami le. So ke ukugcina izwi kuyasiza. Ingakho kumbhali weHubo 119 verse 11 athi enhlizweni yami ngiyalonda izwi lakho ukuze ngibone kuwe.
ngeke ulonde izwi wona ngoba izwi awulondi, ngoba izwi lingulizwi, ulizwi uJesu. Izwi liyakhuluma nawe liyakutshela musukwenza lokhu bese ungoni. Wona ngoba unjani awulaleli izwi, awulilondi. Athi ke enhlizweni yami ngiyalilonda izwi lakho ukuze ngingone kuwe. Uma ke ulonda izwi awoni, ngoba izwi liyimbewu. Angiphinde, uma ulonda izwi awoni ngoba izwi liyimbewu. Athi ku 1 Peter chapter 1 verse 23, sengizelwe kabusha kungengambewu ephelayo, kodwa ngengapheli ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. Kubiza ukuthi ulonde izwi ukuze uzalwe ngalo. Mawusuzelwe ngezwi uzelwe ngembewu engapheli, uzelwe ngembewu ekhona kuwe, imbewu kaNkulunkulu. Yingakho ke uma ulonda izwi awusenzi isono. Khumbula sikhuluma ngokuthi uyasifundisa indlela zakhe, thina bese sihambe emkhondweni yakhe, usifundisa ngezwi. Kwenzakalani kulowo olonda izwi noma olonda imbewu kaNkulunkulu? Akoni. 1 John chapter 3 verse 9 lithi lowo ozelwe uNkulunkulu akenzi isono, ngokuba imbewu yakhe ihlala kuye futhi akanakona ngoba uzelwe uNkulunkulu. Umuntu ozelwe uNkulunkulu akoni. Into edala ukuthi angoni ngoba imbewu yakhe ihlezi kuyena, imbewu kaNkulunkulu ihlezi kuwe. Ngeke umsukele nangubaba uZulu umtshela ukuthi ungowakwaMthembu, ngoba imbewu kababa uZulu wakhe ihlezi kuye, yona emgunyaza ukuthi abe uZulu. So imbewu kaNkulunkulu igunyaza ukuthi ube ngumntwana kaNkulunkulu. Yikho 1 John chapter 12 athi bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu, abangazalwanga ngentando yendoda, ngentando yegazi noma intando yenyama. Uzelwe yini wena? Uma uzelwe awusasenzi isono, ngoba abazelwe abasenzi isono, ngoba imbewu kaNkulunkulu ikubona, imbewu kaNkulunkulu ihlala kumuntu. Ukuzalwa nguNkulunkulu kuyisizathu sokungasenzi isono. Mawusenza isono ubona ukuthi awakazalwa, kodwa mawungasasenzi isono uzelwe. 1 John chapter 5 verse 18 lithi siyazi ukuthi lo naloyo ozelwe uNkulunkulu akoni, ngokuba ozelwe uNkulunkulu uyazigcina noma akamthinti. Usathane nje akasondela umuntu ozelwe uNkulunkulu, akalenzi iphutha, ngoba imbewu kaNkulunkulu exosha uSathane. Imbewu kaNkulunkulu sesishithi izwi liyinkemba. So uSathane mayisondela uyagwazeka, uhlatshwa yizwi aphuma abaleke. So ozelwe uNkulunkulu akasenzi isono. Uma ke kushelela ulimi kuwena kufike la uthi awuyazi ngiyaxolisa, ngikhulume kabi, awukakazalwa uNkulunkulu. Kodwa eKristu ngcono usekhona unembezo ukuthi uxolise ubone ukuthi uwonile. Kodwa ozelwe uNkulunkulu akasenzi isono. Yikho ke la ku chapter 2 kaMichah, chapter 1 chapter 4 uverse 2 kaMichah, othi izizwe eziningi ziyakuhamba zithi wozani sikhuphukele entabeni kaJehova nasendlini kaNkulunkulu kaJakobe, uyakusifundisa indlela zakhe, sihambe emkhondweni yakhe. Sifundiswa ke izindlela zikaNkulunkulu ngezwi likaNkulunkulu, ngoba uma ulonda izwi likaNkulunkulu uzokwazi ukuhamba emkhondweni yakhe. Umkhondo ke into eqashile. Abantu abake bazingela bayazi ukuthi izinja zilandela umkhondo wenyamazana. Ubona sezivusa nje wena athi ungaboni ngoba zilandela umkhondo. Ngakho ke uNkulunkulu uzosifundisa sihambe indleleni zakhe bese sihambe emkhondweni yakhe, sihambe entweni esithele eqashile. Yingakho umkhondo uyadlula ezwini, uyadlula eBhayibhelini. Ngamanye amagama kunezinto ozifundiswa umoya ongcwele ezingekho eBhayibhelini, ukuthi owami akakwenzi lokho, owami akagqoki kanje, owami mhlawumbe ngizoba specific akayigqoki ingubo emfushane. Mawuthi ezweni akubhaliwe ezweni ukuthi ungabogqoka ingubo emfushane.
So usuhamba emkhondweni lithi ke lelizwi uyakuzifundisa indlela zakhe sihambe emkhondweni. Mawusuzifundile indlela zikaNkulunkulu kunezinto ozozenza abanye abazalwane bamangale kanti ngoba wena usuhamba emkhondweni awusahamba endleleni ebonakalayo. Athi uPaul izinto ezaziyinzuzo kimi ngazishaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi. So ukuqhubeka umazi uNkulunkulu understanda kunezinto abanye abantu ezingesona isono kubo kodwa kuwena athi uNkulunkulu isona ungayenzi lento. Ukuhamba emkhondweni kaNkulunkulu. Ngokuzayo uNkulunkulu masigcina sizoqhubeka sichaze igama lebandla nevision. Busubona ukuthi igama lebandla liyintshumayelo engakanani. Part 3 ke lo esimqedayo namhlanje. Ngokuzayo sizoqhubeka no part 4 ukuze sizihlukanise lezi inkonzo sithe inkonzo yokushisa. Ake ngikhulekele izwi. Emva kwalokho nginikeze iNorth Coast Radio ithuba bese ke ngiyabuya la ngizofunda nje izwi elithinta ukushisa impahla etholakala ngendlela engafanele. Mhlambe ngithathe nje about 5 minutes or so bese ke siyavala siyahamba ke soshisa izinto abazalwana abazilethile abafuna ukushiselwa zona. Ngicela ukuthi ke sikhuleke sibonge izwi kuNkulunkulu. Baba egameni likaJesu siyabonga Nkosi sikunikeza udumo nangaso lesi sikhathi. Ngiyacela ke uNkulunkulu wami nomusa ukuba uqhubeke nohlelo. Siyabonga Nkosi ukuba nosithe phakathi kwethu. Sicela umbusise umqinise ume naye. Busise nomndeni wakhe omkhulisile waze wafika la. Kaningi sijwayele ukubuka abantu singadluleli emakhaya abo. Uyabazi Nkosi abakudingayo ekhaya naye abakudingayo saphila kulo mhlaba. Siyacela Nkosi wenza amahubo 104 verse 5 ukuthi usuthise ukulangazela komuntu ngokuhle. Mbusiseke Nkosi nomndeni wakhe senze umsebenzi wakho ukuvakashela amabandla ibanayo umqinise kukhona konke. Sibonga izwi ke Nkosi kakhulu ubusisiwe ozwayo izwi alenze. Ngoba ngeke usisize ukulizwa sijabule sithi inkonzo ibimnandi kodwa sibe singayenzi into ebikhulunywa. Sizwile Nkosi ukuthi umuntu ufanele alonde izwi ukuze angasenzi isono. Kusibiza ukuthi izwi lakho siligcine sililonde phakathi kwethu. Siyabonga uJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Angazi ke ukuthi Amen. Kulungile. Ngiphuma eNorth Coast Radio angazi uba kujwayele ukuya angazi noma niyayazi ilandleko lwakhe mawusifika lwakhe ikhona senjani ngizonivakashela ngizomchazela ukuthi yindaba kumele ulalele umsakazo weNorth Coast Radio. Ngikhuluma ngeNorth Coast Radio ngoba ngisebenza khona. Imisakazo iyahluka sinemsakazo mhlawumbe inhlobo zomsakazo ewu-3. Kukhona lokhu nje siyaziyo yonke ekuthiwa ama-public radio stations. Public radio stations umsakazo efana noKhozi noMetro nobani. So umsakazo nje omkhulu esakazeka kakhulu bese kuba umsakazo ekuthiwa ama-commercial radio stations leyo mhlawumbe esikwazi iGagasi ne-East Coast Radio. So umsakazo leyo abenza kuyo inzuzo usuka nje umuntu mhlawumbe ngisukele mina ngokhandela umsakazo ngoba nginemali and then bese kuthiwa umsakazo use-commercial radio station. Bese kuba khona-ke ama-community radio stations of which is ilokhuzana ile engiphuma kuyo. Community radio station umsakazo uba umsakazo osakazela abantu abathile like uma u-aplayela i-license yakhona uyachaza ukuthi umsakazo
like thina nje sisakaza imikhiqizo exayo yonke. Ama-objectives ethu is to empower women and children and youth. So uyawuchaza ukuthi uzokwenzani umsakazo uma ku-apply, but it's a non-profit organization and ukusakazela umphakathi. What okusakazayo it is relevant to umphakathi ohlala khona, which is why kubalulekile ukuthi ulalela ngoba ukhuluma ngezinto ezenzakalayo la emphakathini. Size sithi go as far as sicele ukuthi mhlawumbe uma kukhona othandayo like iy'ndaba ngoba njengoba ngisho ukuthi si-NPO kusho ukuthi imali asinayo, so sizocela mhlawumbe ukuthi nje usisi nje kube uyena ozosisho ukuthi yini eyenzakalayo la mkhayide mhlawumbe bakudutshula umuntu usuzosendela imeseji usho ukuthi endaweni ethile kuyenzeka usixoxele isitori, then leso sitori sesikhuluma thina emsakazweni and wonke umuntu besekezwa ukuthi yini eyenzakalayo. So into eyenza ukuthi kubaluleke ukuthi uwulalele umsakazo i-community radio station ukuthi uzwa izinto ezenzeka around wena, kungabi ubugebengu kuphela, kube nezinto ezithuthukisa umphakathi. Ngingenza example ukuthi siyamenywa thina sihambe kuma-events njengoba ngingane yonke into eyenzekala ngizithatha ngiyifake epagini lethu nama-events noma ngabe kuthiwa kune-event uma ufikile ku-event bese usuke ungayihambelile wena, kuba mnandi vele ngokubona usuku lapho, but awufiki lapho uhlale relax, ufika lapho usebenze, you get information, ozoyithisa leyo information uyihambe sikubalalela. Ngenza isibonelo, sike samenya ukuze i-Julian Chamber ehlangene no-ABSA babenze i-event bezothula kuhlelo o-ABSA asenalo bosomabhizinisi abancane. Somabhizinisi abancane uyabathatha abafundisi lapho CBF bewu-45 abathathile this time around. Thathe iy'ngane wayefundisa ukubhaka, wayefundisa ukwenza izipho, abanye wawafundisa i-carpet, wawu-45. Base beqedile bazothatha ama-certificate, they are qualified. And then bese bavulela lokuzana ama-bank account abaphose 2.5 kulowo ma-bank accounts. Lo information ngeke uyithole ngoba kumele osomabhizinisi, but abantu okumele ukuthi ba-benefit okungatholi babengamenywanga. And then thina sizoyisase lo information siyoyikhuluma emsakazweni. If you listen to umsakazo usuyazi ukuthi kunento kanje usuyahamba eze-CBF uyofuna ukwazi ukuthi uyithola kanjani. Uma ngabe mhlawumbe sekune-program elandelayo ukuthi sebefuna umuntu 45 bazuze bazositshela emsakazweni siyikhulume. Uma ngabe awulalela umsakazo angeke uyizwe lo information, ngeke uzuyithola because I'm sorry to specify, ngeke uyithole emsakazweni ngoba isakazela i-South Africa yonke, thina sisakazela i-KingCity. So whatever information esinayo eyi-KingCity akusiyo if kwemhlanga i-KingCity i-information wena leyo futhi ubenayo njengomhlalo wase-KingCity. So ilokho kwenza ukuthi kubaluleke ukuthi ulalele umsakazo wakho oseduzane nawo. Siphinde sinse ama-objectives ethu ukuthuthukisa i-youth nabesifazane. Siphinde futhi enye yawo ukuthi sithuthukise inkolo emphakathini. So even nalokho we have ama-slots for abafundisi from Saturday ntambama nge-6 to 10 ngoba vele kusuke kusengasalalele umuntu, and then from u-5 ekuseni namhlanje kuze kushaye u-10, no-6 futhi ntambama kuze kushaye u-10 ebusuku. So ama-slots lawo abafundisi bafike bayabathenga-ke lawo ma-slots, bafike baze bashumayele. Nalokho futhi nje kuyasebenza because umphakathi sihlala kona, most of umphakathi sihlala kona ungama-Christians. So sesibacele kabafundisi ukuthi bawathenge lawo ma-slots. Ilokhuzana uma ngabe uzothenga i-airtime emsakazweni, mhlawumbe ubona ama-adverts amancane lawa adlalayo kuthiwa nje usho ukuthi hhayi inkonzo yethu sindluliswa lapha emkhayideni yasesikoleni, singena ngo-10 siphuma u-12, yabo lokuchaza lokho akupheli i-minute khuluma leyo sikushaje 1,200 lokho okodwa, not ukuthi kuze kuphela inyanga okodwa 1,200. Bese mangabe sizwa ngoba isikhathi esiningi umfundisi ninikeza i-hour
i-hour nje uzofika uhlale uthi hhayi manje bengiphi i-hour namhlanje it's 9,500 esikutshaja khona uma basenza ibhizinisi uma ufika yazi ukuthi nje le-event kanjani ucela ukuthi advert bazoyi-200 uma ungekho ubhabhayi noma ukuthi 9,500 but hhayi i-interview ye-hour ekunani okay it's fine 9,500 ukhokha ungakangeni but siba nawo ama-packages-ke esiyenzela apha efundisi much cheaper lo 9,500 ukhokha no-3 months or 3 months uthole i-hour every week ama-hour 4 ngenyanga bese kuba lama-advertise ngimasho-ke kube abe 5 ngesonto futhi awu-20 ngenyanga so ngoba ngisho ukuthi siyakwazi ukuthi siwenzeke and then okunye siba nawo amathuba mhlawumbe uthole ukuthi abantwana abasebenzi mhlawumbe umntwana ekuthanda ukusakaza noma uthanda mhlawumbe uthanda ukusebenza kumina akhona amathuba ukuthi angenza azofunda emsakazweni but umzali ingakuthatha ukuthi umntwana usesikoleni ngoba ngichaze ukuthi angisise-NGO asifuni nami nje umbona nje muhle kanje khona emsakazweni nami ngaphothwa umyeni wami umsakazi nje mhlawumbe ukungizame imali kapetrol kodwa so abakazi khona mntana bangabe ezophosta kodwa uzobe esekwazi ukusakaza uzobe esekwazi ukuproducer ukuthi lezi ndaba sobeyikhuluma besakaza angithi umsakazo omkhulu njengalokho ekhosini umsakazi ufika esizohlala behind the mic esizokhuluma into ebhalwe umuntu lokho lo bhalile uzomuproducer oyahamba oyofuna information mhlawumbe njalo sisukhona ne-education uzohamba ufuna information ye-education ukuthi yini yonke into ezobe i-issue izobe iproduce umuntu for thina uma ngabe uzosakaza ufunda producer uyatshela nje into ukuthi-ke Monday education, Tuesday i-health, Wednesday business, then wena bese uzenzela umsebenzi ukuthi namhlanje ufuna ukukhuluma ngani go and do your research then you produce uhlelo lakho so umntwana uzobe esekwazi ukusakaza esekwazi ukuproduce nokunye ne-technical ngoba ufuna ufunde izinto ezenzakalayo bafunde izinto ey'ningi emsakazweni athi mina kuphela umdala ubaba uyazi ingane zethu laphaya imeneja isikhathi esiningi ngize nabo ukuthi namhlanje bathi ba-off imeneja yakho mhlawumbe ingatholi programs manager umuntu ozothi uma ufika nje uzopheseke ngisho usumdala kangakanani uma kuthi usakaze uzophosakela so konke lokho akafikanga kwazi ukufunda emsakazweni so if ekhona umntwana okanjani lethi ofuna ukuthi afunde sibathatha beno-matric camp but u-matric kwakhe funeka umqualifye ukuthi ayongena kwi-institution yokufunda because asifuni ukubagcina abahlali vele uyahlala leso sikhathi leso lapho aza kuthola umsebenzi ahamba uthola umsebenzi okhosini baningi befika bahamba kuyimanje vele abasakazi asinabo khona-ke iy'ngane eziqeda ukufika but asinayo lokuzana limit ukuthi hayi manje asisathatha so if ekhona o-interested nothandayo all you have to do uma umzali basesinomo ukuthi uzositha ngokuthi umntwana wakho usesikoleni umsupport imali yokugibela yonke into uzoyithula kuyo siyaba nama-stipends kodwa it's not guaranteed so it's better ukuthi uyitshele nje ikhanda lakho ukuthi umntwana usesikoleni but uyafunda uma efunda i-information ezofuna nayo eyakhe ngiyacabanga ukuthi ilokho nje bengifuna ukudlulisa ngibonge kakhulu ithuba bese ngimcela ukuthi ulalele umsakazo njengoba ngichaza ukuthi why kumele ulalele umsakazo North Coast Radio 104.0 FM and then page lethu la Facebook it's North Coast Radio 104.0 but sikhuke ngasigama lodwa North Coast Radio uzithola khona ngibona nje ukuba iqhubeka uzothola nayangalela nkathi igcina ubaba ikhona siyabonga.
kakhulu. Ngihawule ngithathe ibusisi. Siyabonga ndodakazi. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu. Senizwileke bazalwane. Asilaleleni North Coast Radio. Sithini isiqubulo seNorth Coast Radio? Ubani ofuna ozongitshela nje asisho? Ubani ofuna ukusisho? Hawu. Anolalela nto umsakazi. Ngicela isandla phezulu. Yeah, so nokho ke catch the waves ngake gaga sengimangela. Hawu, kanti nilalela ngivele. Ayike siyabonga kakhulu. Bayasizama nje basinike ithuba kulento okuthiwa i-Pastors Marathon. Sihambe soshintshana lapha sishintshane. Nami ngamthembisa ukusithe ngathi kusafuna ukudlulela ebhizi omhla ka-10. Kunezinye inkonzo esithe ufuna zidlule bese ngizokubona. Sizame ke lokho okucheap ngoba hawu 9,000 khulume hour elilodwa. Kuyabiza bona ngeke sikhohlisane bazalwane kuyabiza. Kodwa kunale package abayishoyo ukwazi ukuthi uthathe 3 months i-hour elilodwa 4 times a month. Nakho kama-advert bathi awu-5 ngenyanga. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Asiwusupporteni ke umsakazo. Mhlawumbe ukhona umunye phakathi kwethu onengane ethandayo ukufunda ukusakaza. Sesizwile kuyenzeka. uNkulunkulu anibusise. Sibonga kakhulu. Njengabefundisi siyawusupporta kube lesi sikhathi sokugcina nje. Bengixakeke kakhulu. Ngacela ubaba uMthembuke wahamba wawenza umsebenzi. Umfundisi wethu ubaba uZulu kuyasebenza naye. Nami ngixakwe lo WhatsApp wami usunabantu abaningi. Kodwa nje sibonga kakhulu. Sesizoya ke enkonzweni yokushisa. Ngithe ngizofunda izwi. Bese ke sivele siqonde kuyona. Seziningi kakhulu impahla esinazo la. Izenzo chapter 19. Izenzo chapter 19. Siqala lapha kuverse 17. Lokho kwezwakala kubo bonke abakhileyo eEfesu, abaJuda namaGreki, ukwesaba kwabehlela bonke ladunyiswa igama lenkosi. Nabaningi abakholwayo beza bazivuma bazibika izenzo zabo. Verse 19. Kepha abaningi kubo ababenza imlingo babuthela ndawonye izincwadi zabo bazishisa phambi kwabo bonke bahlanganisa amanani azo bafumana ukuthi ayizinhlamvu zesiliva ezizinkulungwane ezingama-50 kanjalo izwi landa ngamandla enkosini. Uma ke uqala lapho kuverse 11 uthola imangaliso ezenziwa uNkulunkulu ngoPawulu. Kuthiwa baze bathatha amaduku emzimbeni wakhe bababeka phezu kwabantu. Abantu basinde abanomoya amabi baphile. Bakhululeke kulabo moya babi. Kwasithiwa ke mawufunda uqhubeka kukhona umpriest wayenamadodana abayizanusi ababehamba besebenzisa igama likaJesu bekhipha amadimoni. Kanti bazofika la umuntu onamadimoni ezobashaya. Mayise bashayileke yikho liqala verse 17 kuthiwa ukwesaba kwabehlela bonke. Ngoba abantu bafunda ukuthi akusena wonke umuntu okhipha idimoni. Awukwazi ukuthi unedimoni ukhipha idimoni azokushaya amadimoni. Awukwazi ukubiza igama likaJesu. Kodwa ke kakhulu silapha ke kuverse 18 abaningi emva kokwesaba bakholwa bazivuma bazibika izeqo zabo. Inkonzo yokuvuma izono noPawulu beyenza eyisebenzisa. Bavuma izono abantu emva kokuvuma izono kwahlanganiswa izincwadi zemilingo zashisa. Ingakho ke senza inkonzo yokushisa. Abantu banezinto abazithola ngendlela engafanele. Ezinye zintshontshiwe, ezinye bazithenge kubafana. Abafana ngesikhathi esiningi basuke bentshontshile. Abanye uye esitolo uthi uyothenga nje kukuhle. Afika umuntu odayisayo approach. Athi awufuna le ngubo le? Yebona ibiza malini 900. Ngakunika mina ngo-half price 450. Phuma ngizokuqoqela ngizokunika u450 cash phandle. Uzawumsuntshontshiswe wathi ungalindele. Isono phambi kaNkulunkulu. Uyayigqoka lethi intshontshile.
bazalwane abanjalo ke bazilethe izinto zishiswe ngoba asifanele sisebenzise izinto ezebiwe. Mawufunda incwadi kaJuda chapter 1 verse 22 no 23 usitshela ngokuthi wozonda nengubo enindi inyama yomuntu ongalungile ngoba engubutsheni engcolile kunamadimoni athize. Ngeke ngalinganisa ngicabanga ukuthi bekuyizolo noma ngolesihlanu ukuthi uma uphambana nesangoma sikushanga esithunzi usenkingeni ungangenwa amadimoni ngoba noPetro washa abantu ngesithunzi basinda abanamadimoni bakhulula. So kunemfihlakalo ethize kumuntu umoya ophila kulowo muntu ufuna ukuqoqa abanye abantu abafana nawo. So ke kusemqoka umzalwane abe nomoya ongcwele ngoba uthatha into yakho yokugqoka uyinika omunye umuntu uyasinda. Ngiyakhumbula ngifunde enye incwadi kamfundisi uDuma wayeseBaptist Church. uDuma ke engakabikho le technology ekhona kodwa sezwakele phesheya eMelika uthi ukhulekela abantu basinde. Uthi wathola ijezi lomlungu thizeni kusuka eMelika nenote ethi ngicela ukukhulekele leli jezi ngokukholwa ngiyazi ngizosinda. Walikhulekela uDuma laposo laphindela emva ufika waligqoka umnikazi walo wasinda kade kula. So impahla igqokile inalawa amandla wena owakhonzayo. Mawukhonza amadimoni inamadimoni. Yingakho ke kungafanelanga sisebenzise izinto zabantu. Yingakho kungafanelanga sisebenzise inwele zabantu silwazi usizayo nalo. Siyathatha unoqhaqama extensions ekhanda. Usubanjwa usizi, ubanjwa inkanuko, banjwa yonke into le kanti lento ifake kuwena. Amaphupha amabi kanti lento esekhanda. So ke bazalwane asibe ngcwele phambi kaNkulunkulu sibe yilento uNkulunkulu asidale esiyona. Kuyosiza lokho. Bengichaza nje inkonzo yokushisa sizoshisa izinto ezinjalo ngokuhlukana kwazo abantu bazilethile ezinye sibuye nazo izolo lekwagwezibuso ziningi seziningi kakhulu. Ngcono siklearishe nje ukuze inkonzo kaJuly ngolesihlanu abafika abantu kuclear la bebe kahle nendawo yokulala nendawo yokubeka kwabo impahla zabo. Shuthi ke sizokhuleka no angisezokhuleka mina. Sengizovele ngishaya iprogram yangaphandle la. Sizocela ubaba uMthemba sikhulekele mase kuphelile ukushisa ngaphandle ubaba uZulu asikhulekele asivalele egameni likaJesu. Ngicela ukuthi ngishiye kanjalo ke manje indaba asikuqeni ke sikhuleke ubaba uMthemba sikhulekele siphume soshisa emva kwalokho ke kuhambe kanjalo. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga ngalolu suku osiphe lona. Sibonga konke Nkosi osenzele khona osukwini namhlanje. Siyabonga ukusithwala, siyabonga ukusithanda nokusenzela umusa. Sizophuma Baba ukuyoshisa izinto ebezingafanele ukuthi sibe nazo. Siyabonga ukuthi izwi lakho liyasithinta ngamunye. Labo Nkosi abaletha izinto ukuthi izoshiswa ngenxa yokuthi bezwile mabetshele ukuthi kungcono kushe into engalungile kunokuthi umuntu ayoshe esihogweni. Athi leli vangeli bekulanda usivula amehlo usuku nosuku. Sibusiseke Baba, kumele isibuso sakho phezulu kwempilo yethu. uKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Amen.